radio that makes you happy. Intezo. Inhlangano emela amaciko i-Cultural and Creative Federation of South Africa ihlabe yahlikiza amahebezi awachaza ngokuthi kawalona iqiniso asesabalele enkundleni zokuxhumana athi amaciko aseKZN kumele achaze ngokufa komrapper u-aka bafethu. Ake nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele le channel ehamba phambili kezo. Mina ke ngomfeze ngintuthu wakho malo bathi ilast born amagumed mhlambe mangabe usemusha ngizophinde ngicela ukuthi usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu. Inhlangano emela amaciko i-Cultural Creative Industries Federation of South Africa lapha nihlaba yahlikiza amahebezi awachaza ngokuthi kawalona iqiniso asesabalele enkundleni zokuxhumana ethi amaciko aseKZN kumele achaza ngokufa komrapper u-aka uThizozwa omelele inhlangano ebihlele umkhuleko wokukhumbula u-aka ebiwenze lapho adutshulele khona emgwaqweni kuFlorida eThekwini. Uthe uyabakhathaza embike ngamanga eshiwo ngabantu ngokufa kuka aka bona bayinhlangano yamaciko ebhekelele wonke amaciko aseNingizimu Afrika abakhethi balala umuntu. Ngakho ke bebangeke lapha nabafise noma bahlela ukuthi kubulawa omunye oza kwabo lapha. Chaza ukuthi abayona imboni yamatekisi lapho ababulalana khona ngabodwa, kodwa ke umsebenzi wabo ukujabulisa umphakathi. Ngakho ke ufisa ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini ka-aka bese khuza bonke abafafaza amanga ngokufa kwafu ukuthi ke kuyeke lokho badedele amaphoyisa enza umsebenzi wawo ukuze kuzotholakala abenzi bobo buchaza lapha uThizozwa akhuluma emcimbini womkhuleko. Emkhulekweni ke ubuhanjelwe imeya eThekwini umnumzane Mxolisi Khawunda ephelezela ngamalungu omkhandlu. Bekukhona amaciko ahlukahlukene kubala khona uDJ Sox, uZakwe, uJumbo, umculo kaMaskandi uqhosha ngokwenza kakhe nasebenze no-aka uDJ Tira kanjalo futhi noDuncan bafethu. Izona ezihamba phambili esithinda laphana ukukhuzwa khona abantu abasola amaciko aseKZN ukuthi anolwazi ngokudubuleka kuka aka wena mhlambe uthina wakho ukuphawula ngalolu daba. Ake siphinde futhi hlala lapha na comment section ungixoxele kabanzi ukuthi luthino lwakho ngalolu daba. Ngalokho ake siphinde futhi sihlangana kwivideo elandelayo nesikhathi esilandelayo. Iphathe kahle nibe nosuku lomnandi, ngithanda kakhulu.